likaNgqongqongqoshe wezokuxhumana uPinky Kekana lithi kunezinselele ezibhekene nokuguqukela ebuchwephesheni besimanje kwezokusakaza ngeThelevishini. UKekana ubevakashele eSenekal eFree State ukuyohlola ukuthi uhlelo iBroadcasting digital migration lusebenza kanjani. Ukusuka ku-analog kuya ku-digital sekulethe izinselela kumasipala waseSitsoto. Ungafakwa ngendlela sekholele ekutheni amabhokisi angakwazi ukuletha izithombe. IPhini likaNgqongqoshe lithi kuzoqokwa inkontileka entsha ezoxhuma izintambo kabusha. Kuzoba nesikhungo esamukela izingcingo endaweni ukusiza ukubhekana nezinselele. The TV sometimes they are still give us some problems. They give us the road, remove cards and no signal. TV yake isebenza. Uthi iTV yakhe uyibukela kahle kakhulu, akunazinkinga. Ishabahala hantle. Isifundazwe iFree State yisifundazwe sokuqala ukuguqukela ebuchwephesheni besimanje. Bangaphezulu kwezinkulungwane ezinhlanu abantu asebehlomlile kulolu hlelo edolobheni. IPhini likaNgqongqoshe lithi kufanele kusetshenzwe kanzima ukuphuthumisa lolu hlelo. The issue of the availability of spectrum also depend on the migration. So there must be a smooth sailing of some of these things. There are areas where if we can avail the spectrum quickly and migrate quickly, certain things around the spectrum can move. Lo mkhankaso uzosatshalaliswa kulo lonke ilizwe.